Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for loving and support. I appreciate you. Channel is same is gonna is the same circle. It's got a send up, it's got a comment. Well guys, gonna tate gonna sesila o andu ma o malume angikho sure uthi le channel yam ngikhuluma ngomseleku kanye nomndeni wakhe kodwa ngiyamzonda umseleku angazomse avumzonda kodwa ke ngoba sila kwinzondo ke sekumele ukuthi sixoxeke siyaxoxa le channel sihlebe kancane inkulumo ezakhayo mangizitholile zikhuluma osaziwayo laba engijwayele ukukhuluma ngabo ngiyifake kodwa manje ngesimo sokuthi le platform ifuna izwi lami kanje yikho ke senciphile lama video la ngithi mhlambe bekuyi motivational speech talk usaziwayo umthandayo engazi ukuthi ngeke ngaxoxa ngabo la ngithi ngizomfaka angisakwazi ukuqhubeka nabo kanjalo ngoba le platform ayisafuni isebenzise ivideo yalo saziwayo bafuna mina ngikhuluma kanje so ingakho sixoxa lapha ke sithinte endabeni yenzondo le video ekhuluma ukuthi uyamzonda umseleku ayisho ukuthi ngiyaphikisana nembono yamseleku kodwa ngicabanga ukuthi uyilalelile ivideo ophawulayo waqeda and uzizwa kanjalo kulokho akulalelile akashonga ukuthi uphikisana nento engiyishoyo ucomment engenzondo asike number 2 umseleku nomndeni wakhe ake ngithi uthando nesithembu yabo i-TV show uthando nesithembu mangikhuluma iqiniso nje ngitshela ngiqale ukubabuka ku season 5 kuya phambili ngenxa yokuthi ke ukubuka season 5 kungenza ukuthi ngihalele ukuhlehla ngeke ku season 1 ngabuka ke season 1 2 no 3 kodwa angibukanga kahle kodwa nje ishow ngibamba ku season 5 siyale njengoba sengiyibuka nami ngibuka ukuthi cha interesting show yabo ngaye ngafunda incwadi ikhuluma ngesithembu iziphi izinto ezifanayo angixoxa ngale TV show kwenzeka ke guys kwenzeka indlela engaxoxa ngayo ngalesa sikhathi ku season 5 kwaba yinto abaningi abayithandayo nami ngangayilindelanga ngaqhubeka ngokuxoxa nge-TV show uthando nesithembu because mawuzothi uyathanda ukukhuluma ngomseleku nomndeni wakhe ngizoyibamba kanjani nje lento ngizoyenza kanjani angifuni kanjalo ayigxile la ekutheni uthando nesithembu i-TV show nendlela abasi-update ngayo ku social media why ke umseleku umuzwa ke kaningi ngoba sikhuluma ngale TV show isithembu siqalwe umseleku guys yazi lento lesengichaza wes44 kodwa ngifuna ukuthi sibe mfishane ngoba le yenzondo angisho ukuthi ikhiphe njengoba icabanga kanjalo igcine ngalendlela oyigcina ngayo kodwa ngiyathanda ukuthi uma ufika kwi-video ufike uyilalele noma u3 minutes ukuthi ikhuluma ngani ngingazi ukuthi ngiyahema isikhathi esiningi mawusulalelile lo 3 minutes sengizobona ukuthi uphikisa into oyilalele noma usho nje kule video engithi khona i-steering silapha ke i-steering kwi-movie njengo Jackie Chan sasazi ukuthi i-movie ya Jackie Chan noma ngenzakalani kuyogcina yena uthando nesithembu ke lolu bathi uthando nesithembu love and polygamy kokubili kufaka umseleku because uye uhusband lana amakhosikazi awu4 uhusband uyedwa angakambala umakhwela ngicela simkhiphe ukuze ngoba manje ngisukela ku season 5 ngizokukhombisa i-steering season 5 mhlambe ngabe u-episode 3 ku-episode 3 ku 28 minutes umseleke simbona kaningi umseleke ugibela imoto uye eSpark ufike ehlala eSpark axoxe lento aqeda ukuyixoxa eSpark abuya exoxa eMzumbe umseleke ucabanga i-meeting because sekukhona into afuna ukuyixoxa namakhosikazi uzongena izindlu eziwu4 i-steering ke leyo i-steering ke lapho ingane ezifunakalayo from season 1 zifuna uba umseleku asizwanga amakhosikazi esho ukuthi ngifisa noma ngangithanda ukuthi ngibe nabantwana abangaka umseleku usho ukuthi ufisa abantwana abangaka 20
abafana bezoba baningi. Angithi uyayizwa indaba ukuthi ihamba isithembu-ke ngoba phela manje sekuneso leso sekuyi-platform lokuthi ukhulume stage. I-steering-ke lesengikhuluma ngaso. Ngithi-ke masibuya kwi-purpose ye-TV show silandela ngento abayikhulumile. I-interview ongayithola ku-YouTube ngicabanga ukuthi khona i-interview yabo. Manje makubuya u-season 8 ikhona i-news channel bakhulume nomseleku ngoba i-steering uba umseleku. Ileyo nto-ke engiyiveza ukuthi masibuya kwi-purpose ye-show kuthiwe i-show izokhulumela abantu besifazane kodwa i-steering umseleku. Kanjani? Angithi siyaphikisana-ke le nto. Yileyo nto-ke singenza ukuthi ngiyamzonda umseleku. Yazi yiwe guys, ayi ngeke nani ayi kamenze ngezinto ey'kude kodwa angisho ukuthi kushintshe lokho ukuthi ufila kanjalo uma ungizwa ngikhuluma. Mina-ke ngiyaphikisana nokuthi uma i-show beyakhelwe ukulwela amalungelo or beyakhelwe ukudayisela abantu besifazane isithombe sokuthi isithembu sihle kodwa i-steering umseleku hayi. Angithi banamazwi abo. Manje-ke sesibuyele ekutheni i-purpose ye-show yini? Into esibukayo yini? Into esibukayo ukuthi umseleku uyi-steering. Yonke into eyenzakalayo i-revolve around umseleku. Mangakufundela nje ku-season 8 episode 2 asengifundile ukubhalwe phansi. Umseleku goes to all of his wives and he tells them that he wants to invite them to a dinner with a twist. Uye kuphi? Kumakhosikazi akhe onke. Wabamema wazohlala nabo etafuleni. Waxoxa ukuthi into ayiplanile ukuthi bayenze yini ukuthi bebuke uthando lesithembu ndawonye. Uma siqediwe futhi leli tafula ababize kulo bezobuthana nesithembu ndawonye uphinde futhi ubalandela bonke ngoba i-show ilandela abantu umseleku. Uma uya ku-Showmax Showmax uthi a reality show about Musa Mseleku. Baqala ngoMusa Mseleku kuqala. Abasho ukuthi a reality show about a polygamous marriage. Basi about Musa Mseleku kuqala. Why? Uyi-steering umseleku. Umseleku yonke into eyenzakalayo. Uma yena ucasula uba umseleku. Uma cela odidekile ngezinto adideka ngazo wenze kuba ukuthi adideke ukwenza kamseleku. Ukukhetha or mhlambe ukuba ne-treatment engafani kumakhosikazi azaqhathanise kwenzoba umseleku. Angikwazi-ke guys ukuphinda into eyodwa kaningi. Mase sikhuluma le nto uvele uzobe uphume nje nezwi lokuthi uyamzonda umseleku. Waye ungayilalela ivideo mase uphikisa le nto engisho kwivideo. Uma yena siyabona ukuthi ubambile u-season 8 emahlombe akhe. Kodwa-ke le nto eyenza ukuthi uma yena ecasuke yini? Ubani? Umseleku. Angithi akasandawo. Iy'ngane sezikhona. Uma ngisho ku-season 1 makuqala wakhuluma ngey'ngane azazi iy'ngane zithi oma, zathi ubaba. Zakhuluma ngobaba. Ngoba le TV show mawuyibuka yonke into eyenzakalayo iya kumuntu oyedwa. Yonke abajabulile, abangajabulanga, ukuqhathaniswa. Even amakhosikazi sezenzela izinto zabo sekuvela ku-social media bahleze bezoqhathaniswa. Baqhathaniselana ngoba bahlanganiswe umseleku. I-steering umseleku kule TV show. Uma-ke uzobuza ukuthi why kunamavidiyo phela nje sikhuluma ngaso steering. Ama-episode abo over 100 masihlanganisa ama-season onke. Umseleku uzoba mningi. Uma umseleku ku-episode 1 simbone engena ku-house 1 waze wayongena ku-house 4. Sambona futhi esehlangana nabantwana manje okuhlukene ngoba ngithi ubaba wala ekhaya, uhusband wamakhosikazi, umkhulu wabazukulu. Uyambona ukuthi ungena endaweni eziningi kanjani. Amakhosikazi wesinye isikhathi ayasala kwezinye izinto angavili kakhulu. Umseleku ovela kakhulu because istory sakhe lesi
Into-ke bengiyiphendula ongibuze ngepurpose because umbuzo ohlezi ubuzwa and into elula kimi njengamanje ngoba guys isikhathi angisitholi. Ngithatha lo mbuzo engiwubonayo ukuthi awuyazi la lo mbuzo ubuziwe i-comment le yalayikwa sesike sayixoxa into before kusho ukuthi asakayiphenduli kahle asiphinde siyixoxe futhi ayixabanisi indawo. Nansi into emnandi yabo uthando nesithembu ngoba kuphelile nje season 8 abakaMseleka abanenkinga ukuthi sibuyela kangakanani ku-Showmax noma yiphi platform la sizothola khona uthando nesithembu sikhulume ngabo yingakho-ke bebaningi. Yileyo-ke inkululeko abayenzile bona ngokwazi ukuthi basebhizinisini. Ofike nale TV show izibe khona ithi into lapha phansi successful businessman Musa Mseleko. Umuntu odayisayo angeke akhalele ukuthi nisayinakile izinto zami engiyidayisayo. Wena ke osele ngalapho eceleni oba nenkinga ukuthi usubona kaningi ukuthi kukhulunywa ngomsebenzi. Yingakho bekwazile ukuthi ku season 8 benze 24 episodes la besazi ukuthi kuzoba 24 aqhubeka. Okusho ukuthi bayakhetha ukuthi nakho esikufaka ku TV manje. Uma futhi abantu beresponda kahle kusho ukuthi siyaqhubeka sifaka okuningi. Usazophinda ungibuza ukuthi why uMseleko eminingi over 100 episodes. Kulawo ma-episodes ophithizelayo ehlenyuka ephathwe yikhanda esimbone egowa kakhulu enze zonke izinto uMseleko. Kodwa-ke masibuyela ekutheni ishow yayenziwe ngombono ukuthi izokhulumela yayenziwe ngenhloso yokuthi uMacele noMayeni noMakhumalo noMangwabe bona bazodayisela thina esibukayo ukuthi isithembu sihle kodwa isteering uMseleko cha-ke asixhophekile lapho. Mhlawumbe abanye bengaxhopheka ngoba phela manje noma uMseleko ekhona sesibabuka oMangwabe siyabona ukuthi nizosupporta la. Aphinde-ke futhi uMseleko ku-social media wakhe athini uyabonga kumakhosikazi ngokusupporta i-vision yakhe ngokuba yingxenye yothando nesithembu. Mhla kwahlala uMacele kwi-hot seat siyokwazi. uMacele uyibize kanye i-meeting lapha eMzumba ku-season 7 lase sithi kawe izinto ziyashintsha. Wafika ku-season 8 ku-season 8-ke abazange behlukane noMseleko yilabo benomseleko kakhulu-ke manje ubusubona ukuthi kufike xoxa into uMseleko noMakhumalo phinde futhi bevele bobabili sebeyichaza uMseleko noMayeni bevele bobabili sebeyichaza. Yabona ukuthi screen time ubani esimbona kakhulu uMseleko. Bengizochaza leyo nto kuleyake into leya video enye amalimi engawazi ukuthi avelaphi kuleya video enye ukuthi no isteering uMseleko. So uMseleko mayeba isteering isithuleke indaba yokuthi abantu besifazane bathini ngoba yonke into eyenzakalayo yenzeke eduze kwakhe. Okushisayo kushisa eduze kwakhe, okubandayo kubanda eduze kwakhe, kuyakhala eduze kwakhe, iy'ngane ziyahlupha kuseduze kwakhe, usisi wakhe wenzani kuseduze kwakhe. Imindeni yamakhosikazi noma ingena ngaleso sikhathi kube 2 minutes. Ku-28 minutes uMseleko mhlambe simbona u-15 minutes uyabona kusazovela amakhosikazi awu-5 sesibala noMakhwela. Manje leyo nto isho ukuthini? Awu guys hayi ngeke la ku-social media nami ngasho ukuthi ngiyafika la ku-social media ezinye izinto ziyangidida. Manje yikho ngibuye ngizophendula ngoba khona i-comment I'm so ibo wemalo yey. Hayi guys ngeke nini umuntu nifuna yena uqobo. Mina ngikhuluma nge-TV show manje uma ufuna mina ufuna into engayazi ngoba ngazi ukuthi ngathini. Kodwa into engakululeka-ke ngayo yithi uma ubuka la uthando nesithembu njengoba sixoxa thina uphinde futhi ubheke ukuthi kwenzakalani eSouth Africa ezinye izinto. Uphinde futhi ubheke abanye bazokunikeza information ehlukile ngoba manje ngathi ulwa nami ngoba ulobu ungqubuzana nento yothando nesithembu kodwa uyasho ukuthi hayi uthando nesithembu sengalibuka why ngilobu ngiphinda zibheke nezinye izinto ubuye kuzobheka ukuthi sihleba sithini ngothando nesithembu ngaleso sikhathi. Kungabi sengathi ubuka into eyodwa kuphela ngoba mhlawumbe ileyo nto ekudinayo and leyo ke mina ngiyayi-understand leyo.
ngoba kuyenzeka yabo ubheka into eyodwa mhlawumbe nawe uthi ngasimosha isikhathi. Lena ilunguza kuyona. Kusho mina ngempela guys, ngiya-appreciate i-support. Ngiya-appreciate futhi ukuthi khona ama-video engikwenze kudala khona basawabuka nami kungimangaza lokho, kodwa zifundise ukuthi musuku lobubuyelela entweni eyodwa kuphela. Mhlampe a day zama ukuthi ubukile ukuthi eSouth Africa kwenzakalani, current affairs, or kwamabhizinisi if likhona ibhizinisi ofuna ukuliqala, social media if ufuna ukwenza something social media kube khona imali oyitholayo. Mase-ke la kuthando nesithembu, lunguza noma nala kimi, lunguza ukuze ungadinwa, ngoba lento yenza ukuthi udinwe kuba sengathi umoshe isikhathi, uyabo. Kanti-ke nami mase ngithi kodwa nje dade bhuti malume unayo ichoice yokuthi lana it's 2 minutes udlule. Uyayibona leyo ndaba manje kuba sengathi ngirude mangisho njalo, and ayingabi-ke njalo ngoba manje le sizothi uyamzonda ubani, yekani ukukhuluma ngobani. Thina awukwazi ukusilawula ngapha, kanti ngapha ngakuwe ungazilawula ukuthi okay 5 minutes ngizoqala ukuthi kuthiwani ngomseleko namhlanje, ake ngidlule komseleko, siyabhora indaba yabo, ake ngibuke ezinye izinto njengoba nje zenzeka izinto ey'ningi njengamanje. Nazi iy'ngane zidayisiwe, sikhathazekile, kumele silandele ukuthi kwenzakalani la okudinga khona ama-signatures ethu. Siyangena lapho la kudinga ukuthi asihambe siyokhomenta ukuze le video le ibe viral because kukhulunywe ngezinto ezibalulekile, sikhona lapho. Manje into ezokuphazamisa ukulopho ukubuya wena ubheka into eyodwa kuphela. Leyo nto futhi kwenza ucabanga ukuthi nalo fix uhlezi ekhuluma ngothando nesithembu la ku-YouTube ngiyenza ama-TV shows. And uthando nesithembu because ishow esengiyibuke kakhulu, kulula ukuthi ngiphinde ngithi ukucaphuna okuncane ngisho ngayo ngidlule. Nezinye izinto ngiyazibheka, angikho obsessed, sikhuluma nje nge-TV show. Yingakho futhi ngingathandi ukuthi umusa mseleku because ukusondeza eduze, kanti mina ngikhulume nge-TV show. Thank you, bye.